Nina besilo ina bendlunkulu ehlanyuwa ngebhasi likaMatimati akazazini laduka leyo ginqithu babona ngoma bethi ngeke ubuze emntakandaba uqasala kawasuza inhlonhlongo methanda ziba usukuthi bonke amiyakule athi uflathela ubongo lapha endlini ukhuluma usumthwethe lapha kumabhuku bayikwasonto ubhuti benokhwashakhwasha cha bafethu lona umlana umphako amabizami Sifisosikababa elinye undoda kayihleko bese kuba Umphako Ongadliwa ukube yadliwa ngabaqhumba esizonyo umbila khahlela sudla usikana ehlobo alusha abantu ngekhanda isitimela namfane ngabo abanikwana unyawo zengane ziyadela ngoba ziyasixhoba ziyasiphihla isibumbu sikanini Umphako Ongadliwa ngabaqhumba esizonyoko bathi uma biyelwe uyangichatha uyangikuxuza umseveni uyangichatha uyangikuxuza uthi angiphuthuma esikhotheni bathi uphondo umngenela ushibulike enduni aqede ngahomba isilahlwa ihlabathi baba ongizalayo ukunguluza mathambo khanda lempohlo kwaluthwa bathi masimba ehla ngomlenze ndodini ubhudukazana avuka zamnyathela umalobola ngobhatata emzini Umphako ke lona bafethu phambi kwenu ushalo angilana isendaweni yaseMdletsheni ehluhluwe indawo ephakathi ehluhluwe ihlabisa uMtubatuba nonongoma Mandlakazi nawo la iduze yabo ukuba khona kwami ke la umuntu oyiciko ke mina oyimbongi ukuba imbongi ujule kabi kabi njengobuzwa namhlanje imbongi ayisabizwa ngembongi thiwe iNyosi into eyenza ukuthi kungabi imbongi ingoba ibizo lesilo esisanda khothama igama lalo kokuthiwa imbongi kwase kuthiwa ke ngeke phela ke sithi imbongi ngoba omdala igama lakhe imbongi kwase kutholakala igama okuzobizwa ngalo leli iciko nomuntu owenza ibongo ubongi la ngoba imbongi umbongi kahle kahle uyabo kwase kuthiwa ke yini singabiza ngayo uyabo ngoba kusethiwa iNyosi ngolimi namhlanje iNyosi yenza into eziningi inento emnandi iNyosi eyenzayo ungaboni ukuthi yenze kanjani ihlanganisa imbali ihlanganisa amakha ngisho ubhoqo uyawuthatha iNyosi ihlanganisa imbali kuphuma uju yabo kwase kuthiwa ke akuthiwa iNyosi ngoba iyebonga ngendlela ezimnandi ngakhona zimnandi ngisho ucansa luthole lutho yabo mawulalela umuntu ebonga hayi ucansi luyuseless that's why ke ngilana mina ngiphansi kwenkosi uMdletshe ukuyona engizwe engihashayo lana bathi ingwe mabalabala kayibheke kuyesabela indlaba ephiya ngoba indlaba eyicofula abayicofula eGoli kwantonga ziyaduma bayicofula eDon Park akaze kwandaba saluthi inyama umlala bayibeke ayikhucuza bathi indaba engizwe ngayizolo namhla ngibona ngamehlo angade ngizwa ngokhwintshi ngilaba futhi ekuthenini ngoba ngikhona la nami ngithokozile abaningi bangazela kuMaskandi bangaba nensizwa yakhona lapha eMdletsheni Mthandeni Manqele mangigijima naye ke ngithi umafavuke njengedanga ngabane ushintsha abashintshile ushintsha umculo amanuku esewuvambaza umgiba amanuku aseyilengisa khona lapha yabo Mthandeni ke lo Manqele ekuyona nsizwa ekuyona futhi engithathe nje yangibeke ebalazweni ukuthi ngaziwa baningi abafethu engiphile nabo ongizwe umculo bangazi namakhosi kamanye ngoba into uqala ekhaya ngaqala mina ngiyimbongi yasekhaya ngoba ngumkhwanazi nje bafethu